Something big will happen to your life. Kunomuntu namhlanje ozonikela athi mayinikela ngolwesine akhushunwe imali emsebenzini. Hallelujah. Ngikhuluma nomuntu okholwayo. Ngikhuluma nomuntu onjani? Kunomuntu namhlanje omile la. Or I'm just here because of fame. Lo muntu dumile. Angivelanga ngaduma kodwa ngadumiswa imisebenzi yami. Angidumanga Eswatini kuphela. Kodwa ngiyindumandumane eduma umhlaba wonke. Lapho engena khona bayahlonipha. Ngenxa yemisebenzi yami. Yabona maybe next week or next week nizobona enye video futhi soyi-uploada ku YouTube. Lapho ngizobe ngiprofeta noma ngishumayela ngime ezweni lase Island. La ngibizwe khona. Bathe it's 23 hours flight. Ngiflya ngiyezweni lase Island. Nizongibona ngigila imkhuba imanga. Ebelungweni mekhona ngiprofeta ngadlala. Ngoba when you talk about Dr. Khehlelezi, let me just give you a biography. Something small about me. Mina, just give me the stage. The rest will follow. If you give me the stage, the rest will follow. Nawe mangikubuza ukuthi ufuna ngikwenzeleni. Othi mina mkhulu, give me the opportunity. The rest will follow. If you give me the opportunity, Hallelujah. the rest will follow. Hallelujah. Kunabantu abathi the day beyothola ama opportunity, impilo yabo iyovuleka. Abanye abantu abawathola ngama opportunities. But namhlanje ngizokhuluma enye into. Uma ngisengidleleni ngiza la, ngifike eborder gate. Mangifike eborder gate, ngihamba nabantu abanganama passport. Bana ama passport, angina license nami ngiphume. Ngina 3 days ngingalali ngisuke eCape Town. Mangifiki license ayikho. Luckily imoto engihamba nayo kune passport. Passport ikhona. Ngithi kulabe engihamba nabo lalelani. Eswatini ngiyokhona namhlanje ngiyolala khona. Ngizolala khona Eswatini namhlanje. Bathi kanjani ama passport? Ngithi asambeni. Mina wami uNkulunkulu engimthandazayo uyaphila lamidlozi. Ngibiza lona kuqala before uNkulunkulu. Nginokuzwa nje abanye khona omunye inkosi yami waseSwatini engimbone enza ivideo naye. Ufuna ukubukwa ngithi njengalezi inyanga zase South Africa. Ufuna ukubukwa naye. Wena Khehlelezi confused ngithi Jesu. One thing that you need to know. Nikhuze nenyanga zaseSwatini. Uma ufuna ukuduma, ungadumi ngoKhehlelezi. Once waduma ngokuthi ushaya mina, bazosheshe bakunyanya abantu. Ngoba lo mphefumulo lo yimina. Uyathandwa eSouth Africa. Not only in South Africa. Even here. Ngiyathandwa. Uma lenyanga ngiyibuka ithi Khehlelezi confuse bantu base South Africa thina sezinyanga zala eSwatini siyabathanda ngithi nkosi yami uzama ukhanda igama lakho seSwatini uzama ke South Africa kuyolapha but akazi uzongena kanjani. Oh my God, ngabe unyonyo benjengoNikodima weza kimi wathi Khehlelezi ngiyafisa ukuzolapha eSouth Africa ngingangena buku uyanyanyisa manje ungena ngokushaya lo muntu oyimi. Bonke ababengishaya baphashe njengomlotha manje. Ababeshaya mina. Babedumini beshaya mina. Abanye abana imoto babeyazi ukuthi bane imoto. Abana even one car as we are talking. But Khehlelezi saqhubeka ngisayithenga mina. I'm still buying them. Ngise mina ngithenda every day. Every day. Ngisho ngakhwehlela ngithi There's a trend. It's because of the power. I don't force. Power ngiyiforced mina. If ngithi ngizokupha amandla ngizokupha. Uma yabona namhlanje 10 people
that I will give power. And then ngifuna labo bantu bathula ufakazi abathi amandla kanginika ngasigubhu akangenzanga nganikela wasenginika amandla ngithinta ngesandla lithi iBhayibheli owayiphethe isifo sani sokopha wathinta umphetho wani wengubo kaJesu uthe mayithinta umphetho wanqamuka ukopha. Namhlanje kunabantu engizobathinta bangithinte ngithi ngicela ukutransfer uthando ngibahage basale banuka iperfume. Yabona if uyangizonda shintsha today, shintsha ukwenza. If ungizonda namhlanje shintsha ngoba kusasa kushube kakhulu. If namhlanje ngikuprofethanga ngicela ungakwati. I'm here today ekuseni ngizobe ngikhona i-one on one kuze kuyoshona ilanga ngihlolela abantu one on one. If ever ubhalisanga ngicela ubhalise makuphuma la ngiyobe ngihlolela abantu one on one. Makuthi still emini angikubonanga ngizobe ngikhona kusasa inkonzo ubusuku bonke inkonzo kaJuly esinayo ubusuku bonke yaseZayoni yobe igcwele kakhulu. Sikhuluma ama-branch asuke eMtuba South Africa bonke bonke basendleleni esikhuluma sinje manje kuyothi kusekuseni besebhoda bewela amatekisi inqumbi beza la bese makuthi kusasa uhlolelwanga still awuthintwanga Sunday ngisabantu kuphi emanzini ngiyobafaka bayofakwa yimina ngiyobafaka mina nalapho still hayi ayongabe unebhadi elinzima kakhulu still nalapho ngishilo nje ngathi ngina 3 days la Eswatini but bengizothi impela khuthalela ukuthi kusasa noma kuthiwa ngiyongena ezikweletini ezinjani kodwa ngiyafisa ukumbona one on one khona lento Khehlelezi ngifuna ukuyixoxa nawe. Usho nje kanjalo kumngane wakho mayithi uyapi kulo muntu othwele ini uthi anginandaba nokuthwala kwakhe but kunalento engifuna ukuyishare naye maybe mayingayizwa lento angangidabukela bese yangihlephulela nginike nami ngasho into eyi-1 ngelinye ilanga basebeyangizonda abaningi ngathi ungaye enyangeni ehluphekayo ifike ithi izokunika umcebo kwayiyona iyahlupheka. Ezinye izinto zifuna i-common sense. Ufika kumuntu akana ne-airtime lo muntu kade kufonele kubuza ukuthi useza yini ngoba nginoluhambo ngifuna ukuhamba ngiyasamwe bengifuna ukuvuka ukuthi uyeda yini ayimtshele kahle ukuthi ayihamba baba ngizobuye ngikubone zomsethi hayi angisahambi ngizawulinda ngaleso sikhathi uyofuna into enhlanhla kwayena uhlala endlini ebhobokile into uyehluphekela nje kodwa uthi uyofuna amandla. Mina ngizokutshela mangizokunika ipower if you say money ngizokubuza ukuthi ufuna emalini. If uthi ngizofuna umuntu wesithembu ufuna abafazi abangaki ngoba yonke lento ozoyifuna nginayo. Umuthi ngizofuna abantu manje ufuna abantwana abahle noma abambi zokunika abahle ngoba nginabo abahle nami. Hayi mkhulu ngizofuna umuthi oqeda umkhaba uzoma njengami ngime kahle kuthiwa ngome kahle ngifuna umuthi okuthandeka ngiyathandeka uma ngempela wena ungizonda unenkinga. Before ngiqhubeke ngephambili I need to prophesy. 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 Yashindi manje. Ngicela abantu abangaphandle bazama ukusondela bampintshe noma kuthiwa umpintshe kanjani kodwa zama ukusondela ungene
nibampintshise sizama ukuyilayisha overload. Oh, I thought there is no one here. Bakhona. Oh. Alright. Nimdedele nje ucameraman wami ngiyacela. Umuntu ongaphandle azama ukumpintsha ngempela manje. I need to prophesy. Uphi umhlobo Njengojesu akakho Lift up your hands. Yes. Pilisa izifo zethu bangenile labantu abangaphandle. Ngicela ukuprofeta. Ngaprofeta. Ngaprofeta. Ngicela unike umtsiphe. Sondela umtsiphe. Unike mic. Kunengoma yami ongakayihlabeleli Jesu umsindisi. Asikho isihlobo. Jesu. Yes. Lift up your hands. Lift up your hands. Yes. Ageusha. Yes. Baba uNkulunkulu ongahlulwa lutho. Baba sengifikile ezweni laseSwatini. Hallelujah. Baba ngimemeza ogogo nabomkhulu lapha bakhona. Hallelujah. Baba egameni lomusa abantwana bakho hallelujah. isandla ngasinye. Yes, Lord. Hallelujah. Namhlanje impilo zabo Hallelujah. Kunezinto ezizawusuka ngosazizwe. Hallelujah, Jesus. Esibahluphayo Khehleleza moya bathela ubuthongo Yes, oh God. Yes, oh God. ngoba bafuna ukuphila Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Bayethe Jesus. Wahlukile. Ulikaliswa.
Jesus. I heard a voice. And I heard something saying, Muzi. Angazi ukuthi umuzi wakuphi, but I heard Jesus. a name, Muzi. I said, kunemizi eminingi la. So many people. But I need a specific person. Dlamini. Muzi Dlamini. Listen to me. When I put Lalel. Focus manje. Ulalele kahle. Namhlanje ngifuna ukuniprofeta ngamagama enu nama-ID number mawungayikho sure. Lento oyibona yenzeka ku-YouTube live namhlanje. Nkosi yami. Ayiyashaya indlu namhlanje. Jesus. Uma sengiprofeta igama lakamoya ngikubani? Barnabas. Ngingubani? Barnabas. Ake nisho nonke ngithi ngubani? Barnabas. Osho kanjalo uthi Barnabas. Oh, Barnabas. Iya. Isha. Isha. Yasila bhuti wami. Jwalo ngibona nawe ku-YouTube. Nawe wathi namhlanje ngiyafisa ukuyagena. Bengizomsiza lo bhuti. But one thing ezomenza ngamsizi. I don't know whether he's doubting my power or on a benefit of doubt. But getting him sis. A man. Lobuti namhlanje. Ukakeke. Let me start by this. So I'm telling inkinga yakhe so that I can prove it to him. Ukuthi, who am I? Ngizomqala ngenkinga yakhe. Uma ukhathele hlala phansi isitulo masikhona. Ngizofika kuwe. Sithule bazalwa. Lo bhuti lo unenkinga naye. Inkinga enkulu lo bhuti uyahlupheka kakhulu. Enjalo futhi uyagula. Usehambe abantu aba-3 abahlukene ngesimo sokugula kwakhe. Kodwa usizo akalitholi. Umele kwehamba ngimbone phesha ifoni yakhe. While he was scrolling his phone, he came across of this young man who is me standing here. And he was like, maybe he might help me, but I'm not sure. But before he helps me, he needs to see this. Ngizomlinga. Mangimlinga ngifuna ukubona ukuthi uma eqale wayibamba lento. Ngizomnika 100% ngithi uzongisiza lo muntu. But njengamanje mangingena la, ngizomenzela ifavor one. Ngizoyibamba lento athi ngiyibamba. Mangiqeda I won't help him. Laphuti lo inkinga yokuqala ake ngiqale ngimtshela inkinga yakhe. Mangiqeda kumtshela inkinga yakhe bese ngimtshela egcineni ukuthi ufune ukungilinga ngani. Lento uyikhulume emini. It was 26 minutes past 4 emini. Barnabas. Aw Barnabas. Ayisha. Yashitu. Ayisha. By that time
uNkulunkulu ukhulume nami ngise-airport yase-Cape Town ngibheke eGoli. Wathi, look at this. Ngithe mangibuka phezulu ngabona kudilika yena. He was not wearing this jacket. Kunenye jacket enje but black bekayigqokile. Umuzi. I'm talking about Shoo. Ah, Barnabas. Jesus. By the way, before ngimprofete, ngifuna qala dance kamnandi. Yes. Hayi, ngizomdansisa kamnandi. Ngizocela ukuthi nishaye izandla before nishaya. Ngizocela ukuthi simukele umxolisi Mbethe. Niyamaza ngithi? Niyamazi kakhulu. Nimukele, ngifuna zongoshipela nje ngengoma eziwu3. Ayishaye ishintshanisa worship. Aworship kunala ngifuna ngithatha ngibeke. Ngifuna ngithatha ngibeke. Uthi umtsipe mayishumayela. Uthi kulo baba wathi my boy, take me somewhere in between the two pillars. Oh yes. Jesus. Something will happen. Hallelujah. Jesus. Yebo. Lord. Hayi bawethetha. Ngifuna le ndlu kuyishake. Ngibambe ngishake. Mangishake. Ngishake ngeworship kaMxolisi. Jesus. Sayeleni izandla nililizele seza ngaphambili uMxolisi. Azoworshipa. Sondela mfowethu. Worshipa futhi. Hallelujah. Hallelujah. I'm like a soldier in the armies. I'm trained for anyone. I am the winner. I am the winner. I am the winner. In Christ my Lord. I am the winner. I am the winner. I am the winner. In Christ my Lord. I am the winner. wangiphakamisa ngobujesu Jesu wetha wangiphakamisa Jesu wehlango Jesu wetha wangiphakamisa wangiphakamisa uJesu Jesu wetha wangiphakamisa wangiphakamisa
konko Jesu angilutho ngoba kwahlalwa phansi ekhaya kwahlelwa khona emaphakatheni kwakhiswa impilo yami kwahlalwa phansi kwahlalwa phansi emaphakatheni sengahlukana kanye nongithanda njalo sothandana naye simshayeleni izandla enkulu kakhulu. Ela simshayele izandla ngapho. Into simshayele izandla enkulu kakhulu. Right. Asikhohliwe ndalo indaba yakho ukuthi. Asikhohliwe ngithi. Singakakhohlwa indaba yeCovid. Isasihlukumeza namanje. Makuthiwa votani sithi ish sizovota kodwa asikhohliwe njalo into esahlukunyezwa ngeCovid. Wena wabona kuchitha utshwala kuthiwa hey imisebenzi ayifuneki. Khomsebenzi enizoyenza. Wena othi mawucabanga manje uthi uma wami wancatshwa abantu abawu20 kodwa bewumuntu wabantu. Mawami wazwashona ngingavumelekile ukuya esibhedlela ngiyombona. Ngiyikhumbula leyo nto. Niyashesha ukukhohlwa. Kodwa imoto mayihamba imemezela itozani izothatha 10 kg nikhohlwa yonke into nithi siyavota. Nikhohlwa into eyenza ngeCovid.
uthi umoya engcwele kimi angikhulekele lo bhuti kakhulu. Uma ngizomkhulekela lo bhuti, okokuqala ngabe ngimbuza ngomuntu abathi umandisa. Iswati leso noma isiZulu? Mandisa. Ubani umandisa bhuti? Ntombi yami. Barnabas. Ay. Okay. Ah, Barnabas. Ay. Navigate. Mandisa. Mfundisi. Sondela nga. Oh, Jesus. Inhle isuthu yakhe. Niyayibona? Himala. Very neat. Very elegant. Glory. Yambona gqoke kahle. Stunning. Yambo. But ekhona inkinga ekho. Ngoba inkinga iyangena ngisho esilungwini kwi-estate. Abakuma estate bafisa ukuzohlala elokushini. Ngeyinkinga ababhekane nazo. Abasemshadweni bafisa ukuphuma beze emjolweni. Nabasemjolweni bafisa ukuya emshadweni. Ingoba nomnye ka understand inkinga zakamakhelwane. Ungayikhaleli impilo efensi ngoba wazi inkinga esinaphansi. Hallelujah. Buka isudi yakhe. Kodwa ikhwezi lasezwini libhale enye into. Ungixolele ngizohamba njenge 4x4. Ngihamba kanjena ngifaka amandla ngiyabhukustwa ngikhuphuka kanje. Ngikhuphuka ngibambe ngapha nangapha. Nithi nisalalele ngapha bengishaka ngapha. Kanti angiqedile. Angiqedile. Iyangithatha lento. Iyangithatha yongiphosa. Phosa kwenye indawo. Sondela seswami. You will have to explain to me. You ukuthi leyo hairstyle uyenziwe ubani? Moya wo ingcwele. Phindu khuluma. Uyabona uyilungisa ukuhlala manje sekuthanda ukushuba manje. Kuyashuba kuyasa manje late. Sondela. Phindu khuluma. Baba makhandela Fundis. Ngeke ngize nguprophet. Ngizokuhighlighta. Ngiyokubamba eZayoni. Uyangizwa ngithini? Uphunquma lo mfundisi wami lo. Ngizombamba eZayoni but ngizokuhighlight. Kunempi okumele ngilwise yona before ngihambe la. Ethinta indawo noma ethinta umuzi. Jesus. Oh, Barnabas. Ah. It's a navigator. Ufikile lo muntu kimi uyakhuluma manje. Uthi sekusila ngisashilutho. Yakhuluma lento manje ithi ungabe sasala lutho. Uyangizwa ngithini? Ngibone angazi noma sukude noma sokoti noma sukati. 1981. Qinisile mkhulu. Ngubani lona? Usabele suka Ntombi. Oh. Ah. Born in 1981. Professor. Woo! Professor. Kukhona la ngibheke khona. Kunabantu engizobashaya ngomthandazo ozongifunela ispirit nemanalita u14. Bese sibamba umthandazo omncane bese beshayeka. Mabeshaya ukuthi ubaba benzama ukwenzani ngoba wena usudecide ukuthutha manje uthuthiswa abanye abantu. Ngempi yomuzi noma ngempi yendawo. Uyangizwa manje ngithi Ngiyakuzwa mkhulu.
ngizongena deep khululeka asiye lapha kuyo asikhohliwe uyena ngibona isibongo saka Maseko esikaba leso sibongo uyabona manje kuyahlukaniswa manje siyahlukanisa ngithi imbuzi ziyangapha amagusha ayangapha netinkomo uyaphila siswami. What a beautiful hairstyle. Lo wenze lapha ekhanda uphi ubani lo okwenze ikhanda lakho thi ngize ngibe muhle uyena ngijwala ukuya kuye mangifika ngithi we angazi noma mngani wami awungento elikhanda lami nami bese niyahlala niyahleba futhi naye nayibhizi uphi okay right. Come to me. You. Wait. Sing it again. Salubi. Fundi. Maese. Idando yako. Salungi fundi subuti. Maese. Idando yako. Lalelani. Yazi mase ngikule spirit. Ke ngifuna ukuthi noma sengibhimba ngihlabelela ngicela ningisize ngingathuli especially nina ngoba kunalayini ngisakhona especially mawuhlabelela ngilandela ivoice yakho ngikwazi ukupick up ivoice yakho phakathi kwabantu ngiyipick up ngiyazi ithi loluha Olu nengozi loluha Olu nenjaba selungi futhi subuti bayenze idando yakho ngifundisa ukuthi Jesus. yalokhe talent yakhuluma manje la khuluma ngale ndoda bayenze idando yakho daluki futhi subuti bayenze idando yakho. uhamba nobani yey ngizowuprofeta namhlanje mhlanje soze ningixoshe uthi mshana kuye nakethu wena uthi mshana kuye uNkulunkulu wami ngimprofeta ngeke ngixabane Fundi subuti bayenze idando yakho. By the way, before I succeed, lo bhuti la, nakeni, lo mkhaya wakho, angithi manje Eswatini umkhaya wakho lo mnakeni lo, ungithatha kancane noma uyangenga. Khipha lo muthi ophethe ubeke la.
oseplastikini elikhanya ukhipha. Khipha lento yakho ibeka la. Oh, pineapple. Jesus. Jesus. Samaya. Kim prophet. Bayalifuna usizo lami. Kakhulu. Ngizokuprofeta ihlazo. But lelo hlazo lizohamba likusize. Uyangizwa nje? Ngizokuprofeta ihlazo. Lizonjani? Ngizomprofeta ihlazo. Leli hlazo lizomsiza. Anginandaba noma uyangiphikisa noma uthenga amehlo ami noma wenzani. Kodwa lento izomsiza. Number 1, lo muntu kunesilwane esimsebenzisayo. But lesilwane masimsebenzisa ngimbone efake izinto nithini ngeSiswati bobungoma kuhlali. Mayifakile kunento kumele ngigeze kuye kuqala. Lento izomcontrol imindset yakhe. Agcine umuntu othi mayeyedwa endlini ashaya indlwabu. Yango Bona elala bheka phezulu athi ngithe ngizomprofeta ihlazo but today uzosizwa yimi lo muntu no matter what uzosizwa yimi lo ngeke ngimcharge ne-cent angifuni even cent yakhe but I will help him. Hallelujah. Number 1, I want him to say no unamanga Khehlelezi so that ngiqhubeke noma ngiphinde ngizomsiza. Uyangizwa ngithini? Ngithi number 1 kuwe malume wakhe, ngithi number 1 baba wakhe. Nakwethu. Kunento lo muntu emcontrolayo, emshayisa indlwabe makayedwa. Azama ukukhohlwa, azama ukuyeka lento, iphinde ibuye le. Niki Mike. Isilwane lesi ngikhuluma ngaso. Jesus. Lalela. I want to help him. Zomsiza mina lo bhuti. Lo muntu oloke busy ethi buya sikaye le mabutho. Ungabisayi. Kunomuntu ofuna ukumthwebula ingqondo. Lo bhuti uzohlanya. Uzohanjela ingqondo ehlanya ekhanda straight. Aqale ngafuna uhlala ekhaya. Kunabantu abazofika bezohlola noma befuna usizo. Mabefika kuye bese kwehla ngikhuluma isiZulu mina. Kwehla lento okuthiwa ibulwembu angazi yini. Yehle lento lebulwembu obu2 uzoyehla kanje. Maboyehla kanje. Umuke wabshaya kanje ingqondo ihambile. Ngophumela ejazini ngigcoka nyalo. Nanso. Ungayenzi mistake. Angayenzi mistake yokuthi mabukhamka kanje. Wenze lento oyenzile because la ubushayila ngithi. Ungabushayi mabukhamka kanje. Because sebuhambile buyo report. Mabuya nenye into. Buzokuvela kanje. Mabuvela kanje. Uzobushaya mabushaya ingqondo yakho iwayiphile away uzobula ngekhaya. You
Intombi yakho izalwe ngo-1999 January, February, March, April 24. Kenze njani ngimsize esengifikele nomhlolo nje. Ngenze njani ngimside Msite. Side. sengiyacela Nkosi uba ngifike amandla ngiyawadinga uba ngifike Ukuba isisiko esingihaqile. Ngiyahluleka ukuba umaniketwa. Sengiyacela Nkosi ukuba ngiphiwe. Amandla ngiyawadinga ukuba ngifike. Ukuba ngiyahluleka uma ngingedwa. Ungenzele ifavor futhi. Ungenzele ifavor wena. Make sure you attend makuye emanzini. Uyangizwa ngithini? Ngithe asifune imali yakho no even cent. Ngifuna I want you to be the first one ozothula ubufakazi eSwazini. Ozosho ukuthi hayi uyaprofeta lo muntu. Usizo futhi unalo. Anginamona ke mina ngiyathanda ukumsiza umuntu osiza abantu. Ukuze noma ungikhuluma kabi kodwa iqiniso unembeza uzokudla ngaphakathi. Ukuthi cha hayi miyekeni yena unalo usizo. Ungizwile? Ngizwa kahle mfundisi, ngingakhuluma nawe on WhatsApp. Ngicela isito lakho. Shuthi wayikhuluma nalabo Khehlelezi. Abashonga ukuthi bafuna imali, faka imali encane. Akazange athi ngifake. Oh. Asithembe ukuthi omunye uKhehlelezi but not oyini. Ngikhuluma WhatsApp. Wenze kanjena ke futhi. Mase uze emanzini. Ongiphathela izibi. Nithi izibe esazini lento ishanyelayo. Zasesigodlweni noma zasendlini la uhlala khona. Uze nazo. Ngeke uyinike mina. Uzoyimixa nalolibisi ozobuliphethe luyithuli uthi ufake phakathi. Then you shake. Ufake nogwayi. Sinem wamakhala kancane. Uma ungena ngeke siyithathe la soyithatha siphahle ukhuluma into oyifunayo bese sikuthela ngayo. Uyangizwa ngithini? Ngiyakuzwa. Otherwise uzofakapi. Uma ugqoke lento ebomvu ngibona umlilo uvutha ushiswa abantu. Kunabantu abazohamba bayokuqhatha baqhathe nenkosi. Bathi wena lapha amavukela mbuso. Bazokuqhatha. Uzoshiswa. Kunabantu abazokushisa ngo-20 minutes past 9 ebusuku. Bazokushisa. Ngoba
igama lithi uphatha imithi emibi kushiwe endaweni la uhlala khona kanti izinto zakho azihambi neze kahle. Uzwile ngithini? Uzwa kahle. Uphathe lento engisho. Yazi ngibona inhlupheko isho kwifamily yakho kunokuthi uye phambili, still you are going down. Ngibona kwesinye isikhathi ucabanga uzukhale kodwa uyafihla inyembezi zakho ebantwini. Unjalo. Uzucabanga ukukhipha zonke lezi zinto oyigqokile uthi angiyilahle ngoba yizo ezingifakela ukuhlupheka. Unjalo. Kunenyoka ekuvakashela ebusuku endizayo egijima izohlala phezulu kwendlu la olala khona. Yazi ngizwe lento ishintshi bayikati bathuka wafuna ukushisa leti nyamazane ebusuku wathi ake ngishunqise kunento engivala umoya la kanti le nyoka isuke isifikile ihlale lento emini yashintsha ibe yamagundane angafuni nokudirectings. Uyangizwa ngithini? Ngiyakuzwa. Angathi noma uyayiva yini lento. Uva kahle ngiyawuvumela umoya. Ufike nalobisi nalezibi nalesinemfu ngizokusiza free ngeke ngikukhokhise emanzini la isiyobe singena khona mawufakwa phansi buye nenhlabathi uyiphethe ngesandla sakho ngeke uyinike umuntu. Leyo nhlabathi ngizokutshela uzofuna uyithathe uyifake emanzini awu-20 litha ebese ufaka imali emhlophe ebese uphahla ukhulume nawo lamanzi wakho uthi ngikhuluma namadoda asemfuleni. Le nhlabathi ungayithathi kancane uzobuya nayo phansi uyobubuye nento yakho. Mina kulomfule ngiyongena kuona ngazi ukuthi kuphi kodwa kunanyoka kodwa lawo manzi leyo nhlabathi obuya nayo one day uzophupha kunenyoka kulelo bhaketi. Yona inyoka yami anginanyoka ngiyayisaba nami kodwa uzobuya nenyoka wena emfuleni ngale nhlabathi nje. Futhi ngizokunika i-correct number yami ka WhatsApp. WhatsApp ungitshela ukuthi sengivuke nayo ke lenyoka ebhaketeni. Ungasabi. Ungafani noMoses. Kwathiwa Moses uyaqonda yini lokho kuphethe ngesandla. uMoses uthi cha, kuthiwa Moses lahla phansi. Uyalahla ijiki iba yini? Iba inyoka, uyabaleka. Kuthiwa musu kubaleka Moses. Ibambe ngani? Umsile. Mayibambe iphenduka iba induku. Lento ozobuya naye emanzini wena uzobona kuyinhlabathi. Kuzobe kungayona inhlabathi. Kuzobe kuyinyoka. Abanikazi bomfumo. Ezodinga ukuthi wena uyi-activate. Uyi-activate kanjani? Uzothatha impepho. Thatha ikhandlela eliyelo, neliblue, nelimhlophe. Ebese uyashisa uyaphahla. Ebese uthi vukani manje. Izovuka imnikazi. Uzovuka ubaba akhulume nawe ebusuku. Athi ufuna ngikwenzeleni. Uyigwala kwakho. Uyigwala ngimfuna umuntu oyigwala mina. Mina mawuzofuna amandla kimi iba sure ukuthi uzofuna amandla. Uyayazi lento le. Lento igama la kuthiwa magic oil. Lento yakho ngeke ishintshe inganayo lento. Nayi, yakunika imali. Oh, ntumane madoda. Leyo nto leyo angeke izobuya nenhlabathi. Fake ebhaketeni 20 litha. Mawuqeda kuyifaka ebhaketeni 20 litha. Bese thatha leyo nto leyo uyifake yonke. Mawuyifaka yonke bese ugcwalisa amanzi. Bese thatha lamakhandlela wabeke la. Thatha impepho uyishisa. Izoshintsha. Usuku ukhuluma. Izokubuza ungakaphela u3 days. Ufuna ngikwenzeleni. Izokubuza ebusuku lento. Ungavuka ujulukile usaba, ungasabi. Uqine ube indoda ube yisibindi. Usho ukuthi ufunani. Uzweli? Ungasabi noma kuthiwa ungayibona ekhaya ungabaleki. Into yakini leyo umkhulu wakho wayenyanga wayisebenza ngayo.
ngakho-ke khehlela ke indlela Njengojesu wetha wakhipha amisa Njengojesu wetha lalela ke bhuti mina ngizokunika into yakini zokuphakamisela into yakini ngikutshela into ongayazi maybe nawe 1989 wawukuphi lalela ke kunekhehle elalikade lisiza abantu lidumile lasekhaya kini leli khehle lalinedami egcekeni dami elincane nje xhaphozi kwakunoxamu owayehlala phakathi lapha wayenedami xhaphozi encane ngapha wayenethuna wayethi umuntu uma engasizi asindi amgeze phezulu kwethuna umuntu aphile wayinento ezijulile ezinzima futhi engeke nize niyithole ngifuna ukwenzela into eyodwa engizovusa okukodwa kwakho kuvuke kuphile kodwa ngeke ngikuvuse lokho into uma ngikuvusa kuphila ukubona emini uyothi mawuqala ucimeza ngisho emini ucimeza ukuthi iphile lento ifike phambi kwakho ukuthi ufunani uzweni ngoba mangingayivusa iphile emini uyodelela abantu bayozwa ngawe la ngikushilo lokho ngiqala ngikushilo mina ngizobonana nawe ngesonto ekseni wonke umuntu oyofakwa yimina emanzini uyobonakala ngophawu mangisuka Eswatini abanye bayoqala lelo langa bathi ngasinda kulendlu le mina lebandla lengilozi yala esithelo sika Jehova ngiyangena every Sunday bayobonakala ukuthi inxumalo ngoba isizwe sakithi sibhubhile ngenxa yokusela ulwazi abaningi anazi ukuthi ingilozi yesithelo ingilozi yami ikhona la abaningi yabasindisa ikhona ibalamlela iziphi zabo every Sunday kuyasontwa la ibandla lesithelo sika Jehova ngqo ingilozi straight esuka lapha esigodlweni ibasindisa kulendlu le if bowungakwazi lokho every Sunday ungalenzi iphutha buya la ngisho kuthiwa unomntwana ogula ngisho kuthiwa usebenzi buya la uzobabona bagcwele bathe indlu igcwele nayo angithi webo yakhiwa yaphela gcwele indlu kushoda wena every Sunday ngiyanidinga la nizwela ngithi qedile ngawo bhuti asiye kulo do you know each other nizwana ngani le enenza nizwana awunike yena khulume isilunga ngisazi nginixabanisa oh usonta la ekhaya wena usonta la ekhaya uyafuna ngixabanise nomngane wakho what if wena unenkinga naye imani niyathembana awuthi isandla sakho niyathembana
iphi indoda yakho i-boyfriend yakho uba igama lakhe uba igama le-boyfriend isibongo uphesheya awukho sure angithi uyazi si-live siyabuka wonke umuntu uyasibuka all over ubani igama le-boyfriend yakho ubani igama lakhe ubani i-boyfriend yakho hambani ndoda bam ingane yami le ngeke ngiyiprofethi ngeke ngiyiprofethi wena ngiya-understanda ne ngizokuprofetha ekhoneni sothu izwela ngithi makoti kaphesheya makoti ka-anonymous Njengojesu hambani good friends good friends nezwa ngiyanithanda bophesheya nezwa ukhumbule njalo ukuthi ugcine ungangitshelanga ukuthi wakoba awazi ukuthi usho bani ne iBhayibheli la khona ivesi engifuna ubavulela bona yona ukhona phethe iBhayibheli la yamafoni ukhona phethe iBhayibheli Jeremiah 22 verse 21 Jeremiah 22 verse 21 Phesheya Jeremiah 22 verse 21 ivesi engifuna ukunika lona leli Jeremiah 22 verse 21 ukhona seyitholile ngitholile mkhulu awungifundele Jeremiah 22 verse 21 ngakwexwayisa ngesikhathi usativela uphephile yeah kodwa wena wathi ngingeke ngilalele lena bekungiyona ndlela yakho usukela kwasebusheni bakho awuzange ungilalele lalela wephesheya no yellow bone nali ivesi engininika lona awuphinde mhlongo ngakwexwayisa ngesikhathi usativela uphephile kodwa wena wathi ngingeke nilalele lena bekungiyona ndlela yakho kusukela kwasebusheni bakho awuzange ulalele lalela lamele isiZulu lithini ngakhuluma kuwe usenenhlanhla kepha wathi angizwa nezwini
lokhu kuyindlela yakho kwasebusheni bakho ukuthi awulizwa izwi lami. Those two ngikhulume nani ebuthongweni, ngakhuluma nani lele ebusuku, anikaze ningilalele. And oyi-one wenu inhliziyo yakhe yalazi iqiniso ukuthi ngifikile ebusuku, ngoba ngiyafika kunini ebusuku nilele ngikhulume nani. Abanye bayasho mangathi baphakamise zabayothi naku umkhulu ngavuka nawe, bese ngiyaconfirmela ngikutshela ukuthi wavuka nani, ngoba ngiyacommunicate nani. Nizweni awufunde bawe. Ngakhuluma kuwe usanenhlanhla, kepha wathi angizwa lokhu. Kuyindlela yakho kwasebusheni bakho ukuthi awulizwa izwi lami. Nizwele sisi, kunabantu la uNkulunkulu noma amadlozi akuba khulume nabo kudala, abakhuze ngezinto ukuthi sukani lana, bangafuni ukusuka. Lithi iBhayibheli ibheka ngisemusha, bengidle ngikuthandayo, ngiya la engifuna khona, kodwa sengimdala ngiyiswa la engathandi khona, ngidliswa lokho engakufuni. Ufaniswa nentombazana engabalalelanga abazali bayo, ethi mayikhuze ethi mama ngangekho ebusheni bakho, kodwa ithi masigula ithi mama ngishaye, ngoba ungishayanga ngisemusha. Jesus. Ngizokhuluma nomuntu namhlanje ongabalalela abazali bakhe. Ngizokhuluma nomuntu namhlanje othi mayizala abazali bakhe bathi ungayi, wathi mama ungekho ebusheni bakho, ngangekho. Uma uzela without permission yabazali bakho, into izele iziqalekiso, luyanda lubanzi. Yini leyo? Igama lesiswati nani luyanda isiswati, lubanzi, sbo, luyanda lubanzi. Nkosi yami, uthema uzala ekhaya batshelela abazali bakho ukuthi uzala. Oh Nkosi yami, hamba lapha phambili nawe. Oh Nkulunkulu wami, oh Jesu. Sawubona mntanami, uhamba nobani? Make uphi? Make wakhe. Buka lelihlazo lakho livele emntwaneni wakho. Oh Nkulunkulu, makekho sho noma uyena umntanakhe. Phakama kubone, sukuma mkami bakubone. Akekho sho. Uyena mntanakho? Manje angathi awumboni kahle. Lihlazo lakho livela la manje. Lelo lenze ufihlile seliyavela. Hlala phansi wena sesiyadila nama wakhe. Weluyanda. Luyanda mntanami. Ubani asemahle? Oh, uthi mayithi umfana ini? O ingane yakho. Oh umfana. Mfana. Ubani wenzile or wenze kahle, wenzile or wenze kahle. Ika, Bathi ubani igama lakhe? Wenza okuhle. Oh, amnanda amagama eSwati. Wenza okuhle, wenzile, wenza. Okay. Asemahle. Ba ama twins noma bayalamana? Bayalamana. Lalela ke mntanami. You once had a miscarriage. Uke waba ne miscarriage. Uke wachithekelwa isisu. Kufanele ukuthi ngabe unabantwana abathathu manje. Bawu-2 manje. Lalela mntanami. Yazi mawuzala ufundwa le verse. Uthi lo muntu kimi, your parents are not aware ukuthi la. And futhi njengoba bengekho aware, kukhona inhliziyo ebuhlungu empilweni yakhe yenzakalayo. Ekhaya kini niyahlupheka kakhulu. Futhi impilo yakho ayiphambili.
yazi masiloke sithi siyalandela la lo mntwana uhluphekile yonke into ayenzayo abantwana bakhe bayahlupheka njengomuntu angathi bangahamba bangondliwa labantwana uyangeva ngithini uthi umoya oyingcwele lo mntwana ngabe ngiyamthatha ngimkhaklishe ngimthathe ngimfukamele ngoba kunosizo lisempilweni yakhe angafisi ukuyixoxa le ndaba ayixoxela abantu maka ngayixoxela abantu naye abone ukuthi umhlaba ngathi uphelile kimi izinto zakhe zimnyama lo mntwana akukho kuvuma ukulunga lo mntwana uzoyinikela kuma drugs noma utshwaleni ngendlela eyisimanga wena manje fundi sihlala phansi ngizokubona wena kulelo wena James Segui